Beke wakhe uPhezile obebekwa njengomuntu ongumbulali onecala ukuthi ngithe mangibheka isimo ngazi ukuthi cha, esiyimbi kakhulu ngoba futhi-ke uma ngimazi njengengane engiyikhulisile ngiyazi ngeyami, bengeke angene ecaleni njengoba uhlala la uyiwashela izimoto khona i-car wash yokunje akuna-car wash emgwaqweni bayiwashelele bathole imali. Abesoyibhemela lento abayibhemayo-ke iwunga. Akukho engazi ukuthi uyakwenza la ekhaya, ubuya nje ekuseni ashone kulezo moto bawashe. Kushone ilanga mhlawumbe kushaye ngisho u-9:30 nje bewasha. Akakwazi ukwenza into enjengale ngoba kwamoto akanayo ukuthi anga-drive-a from la eThekwini ayokwenza into enje udlale la ekhaya. Leyo nto-ke ngane yami engithe mangibheka ngabonga-ke futhi nokuthi-ke abaphathi basisize, baningi abantu abasisizile kule nto ukuthi ake basisize kuze kucace le nto mayinecala a-charge-we, malingekho balibonisa alikho, yabona. Kwase-ke kuze kube sekugcineni njengoba sesinaye njengamanje. Uma ngabe sebelungisile ukuthi akanacala sebebonile bangitshela that day ngimhambise ngoLweFriday kwatholakala bathi angimlandi, ngase ngicela umthatha ngakusasa sekwazile yonke i-media ukuthi cha akanacala ukuze simlandele mntanami. Balethwa yibona futhi bangilethela bathi bayabona sekuney'nkulumo ey'ningi ngoba egeyithini kugcwele, bangilethela yena ngoba ngazi cha yena umuntu umntwana olunge kakhulu.